Kwasuka sukela ngizonipheka ngolothando igama lakhe u kulungileke ngizoqala ngokuthini ngizoqala eqaleni ngiqombola ngiziqaphe eqolo nginyathela ngeqholo Nginqamula amagquma namathafa okusemqoka kimi kuyisinqumo ukumbona amehlo eqondana ingiqagelisa ingqondo nenhliziyo kungiqinisekisa ukuthi mangingaqeketha ngiqokuqoka okusemqoka ngaye ngiqinisekise ukumqinisekisa ngobuqotho bami ngiqondanisa amagama ngiqekelele ungaqamba amanga sobala ngimqinisekise ngokungaqobi ngingaqoli inhliziyo yakhe kulungileke ngizoqala ngokuthi ngizoqala ngokuthi asiqaqabuke sindlule eqaleni siqale egcineni eqaleni kube isegcineni eqaleni egcineni sithandane njengabantu asebezohlukana egcineni kithi ke kuseqaleni kanti ke eqaleni akube segcineni egcineni eqaleni asithandane njengabantu abazobe beqala ukuthandana eqaleni kithi ke kusegcineni kulungile ke ngizoqala ngokuthi ngiyamthanda ngizomdwebela isithombe sothando ukuthi ngothando lwethu umlotha ongazala isikhuni nokufa angeke kwasihlukanisa uma kuyosinqoba kungasuke sinamathambo ishingishane nothuli wathi mana kancane yeke mbhemu ngathi sewuthatha ngamawala kanti ke senokuqamba namanga ngathi vele nkosazane ngathi vele nkosazane nengilosi engenamaphika iyaphika wangidlalela isicephu wathi anginabe ngathi mina ngobuhle bakho ngingahlobisa uthingo lwenkosazane nkosazane wena uyile nkanyezi engakhanya kakhulu kunazo zonke ukuhlangana kwinyanga nelanga wena ke ungaba yilokho kukhanya wathi mbhemu awungazi nongazi awukangibingeleli kanti ke futhi negama ngangikwazi tshela mina ke wena ungubani ngathi shwele nkosazana iphutha ngelami Mina ke nguLingode kaNdaba oqeqeka Nzamela uMbulazi kaMashobane uShenge uSokalisa isalukazi esizala umama kanti ke uMsuthu uGasolo isalukazi esizala ubaba mina ke ngumqondo ojulile isinabelo sabadukile bathi isihlastelo ziyobona bokuhamba ibamba lenkosi eladilika ezintabeni zakwaZulu ngosuku lwesikhombisa kwahlokoma amaZulu bathi incwadi yabasekhaya yafunda bokuhamba umaphicwaphicwano izimpendulo sezimpungeni ngiwulingode kandaba uqeqekanzamela umasikisiki inyoni isindwa yisila sayo incuncende ephuza kwesijulile iziba ngoba yaphuza kwezifishane iyobuya nodaka bathi ngiyisalukazi sakwacebekhulu sasithwele imithwalo yaphinde yangezelelwa bathi ngilona wayekukuthenga izinkomo wathenga abafokazana ukuba bayomsebenzela Nguhoyiyane ngiyinkonyane yenkosi ngiwulingode kandaba oqeqeka nzamela ngiyakubingelela bathi phinde ukhulume dela ngathi mina ngizokhuluma ngunjabulo madela.